mhlambe ke nimbone ezithombeni vela amadeva akhaya sabeka wensizwa ngempela. Khuluma kahle impela kuthiwa amadeva aqabula inkweli. Insizwa yala eMgungundlovu eyazalwa yakhulela la, yafunda la, yajoyina umzabalazo la. Namhlanje uhlanganisa amashumi eminyaka abakhona emhlabeni. Kuba Mapita ke wayibeka induku ebandla eyindaweni eziningi, wathenjwa, wathunywa, wasebenza, wakwenza konke okwakuyisidingo sokuthi akwenze. Omunye wabantu owabeka into kuyena kwezepolitiki kwakuyinsizwa yakhona la eMgungundlovu, umuntu omdala. Ngenkathi umuntu omdala eyuthisha efundisa, ubaba Mapita wadlula ezandleni zakhe. Ngiyacabanga ukuthi kulapho okwafika khona ukuthi Communist Party yase South Africa esebe omunye wabasebenzi ababevelele, wakhula kwezabasebenzi waze waba umholi oqotho, waze wasuka la Maritzburg bayohlala eThekwini ayohola abasebenzi ngoba kulapha ababebaningi khona, nalapho umbutho wabasebenzi wawusebenza khona kakhulu. Kanti waye ku-ANC eyivolontiya ku-ANC. Ayikho into ubaba uMadeva angazange abe yiyo. Wathi esikhathile wasethunywa ukuthi ayomela abasebenzi ezweni lonke abase South Africa. Babili abantu abathunywa kanjalo ngendlela engajwayelekile, baba Mapita nobaba umongameli uPresident Thabo. Bobabili babe ngokuqala ukuthi baphume la bayomela umzabalazo wase South Africa. Lamzukwana uMapita ekhuluma ethwelwe eThekwini, simsusa eTown Hall simsa ehhovisi, wenza inkulumo yathi noma bangathini laba abasicindezele la, siyahamba siya kwabakithi abangani bethu, sizobuya silikhululizwe. Kwakuyinkulumo yakhe yokugcina uma ehamba ephuma la ekhaya. Kanti noThambo uhambe ngaso leso sikhathi ngemva kokuba ngo-1959 kuhlangene iNational Executive Committee ye-ANC, lapho khona umongameli we-ANC ubaba uLthuli ngemva kwempi yesibili lathatha isinqumo ukuthi amalungelo abantu azolingana, akaze kuba bikho umuntu ongcono kunomunye njengoba kwakwenziwa kuqala. Ebuza umbuzo ke ukuthi yini amazwe asentshonalanga
okuyiwona athatha lesinqumo ukuthi ufanele ukuthi wonke umuntu alingane ezweni jikelele. Kodwa thina bavuma ukuthi abelungu basicindezele basiphuce amalungelo ethu ngoba lokho kuphula umthetho wezwe lonke. Kulo mhlangano ngemva kube ekhulumile okaMadlanduna wathatha isinqumo sokuthi kufanele kuthunyelwe abantu abayokhuluma namazwe asentshonalanga ukuthi niwephulelana umthetho na. Kwase kuthiwa i-National Executive Committee ulithula kungabiwe yena ophumayo ayokhuluma lokho ngoba ungumholi akaholela kuphume isekela lakhe ubaba umongameli uThabo. Bobabili ke noMabhidi bona baphuma kuqala la bethunyiwe ukuthi bayosebenza. Uma babhekile babe ngabaholi abayispecial abangadumile behloniphana akubanga kudala uhulumeni wase South Africa wayesethulisa ANC ethi ayisekho emthethweni eSouth Africa. Lokho kokwenza ukuthi kusukunywe phansi ukuthi senze njani uma kunje. Ngiyazi abanye abantu bayikhuluma izinto bezazi kancane, abanye bengazazi ngisho ukuzazi baze basebenzisa isingisi esibhedile. Umzabalaza usukanga namhlanje mase kuthiwa iyakhuleka iSouth Africa, wasuka kudala. Kunabantu abahlupheka, kunabantu abafunga. Ubaba Mabhida ungomunye walabo washiya umndeni wakhe la ethatha i-order ayinikezwa ukuthi akahamba yomela abasebenzi nabantu base South Africa ngaphandle. Wawenza lo msebenzi ngendlela eyisimanga. Kwathi ke mase kuthiwa ayihlome, sekuthiwa ayihlome ngoba kwase kuphele izinto esingazenza. Uma sithi siyakhuluma sithi asikhululeke, abacindezeli bona babethi asicindezelwe more, siphucwa ama-rights ethu singabi lutho. Kulapho-ke indle emnyama yathi hayi kwanele manje asikhulume-ke ngalokho ngoba mhlawumbe uma sekufika isikhathi sokuthi sikhulume sizoke siphinde sikhulume ipolitiki kulelizwe ngoba isinciphile. Ayisakhulumi abantu sebeyenye into. Ngisho abasembuthweni abayithanda imali maye babu yo makuthiwa nje asihlanganeni kwenza ukhethwa abaholi. Uma ungenayo imali ngeke ukhethwe namhlanje. So kukhethwa abanemali, niyayazi leyo nto. Iyakutshena ukuthi seyiphumile lento enqola yethu hamba eceleni. Noma uyathanda noma awuthandi izongena nawe ehlathini. Ebese bethini ke boMabhida abantu ababe honest ngayo yonke into engakuyicabanga. Ngisho bephethe indibilishi babeyisebenzisa njengoba betsheniwe. Bayothini oThambo lapha balele khona. Mhlawumbe sisazoyixoxa le ndaba size sizwe siyazi. Uma sithi konakele sisho ukuthini. Mhlawumbe abanye bethu ke
bathatha ifungo ukuthi siyolwa kuze kube sekugcineni silela umuntu omnyama akhululeke umuntu omnyama angacindezelwe ezweni lakhe. Asikwazi ukuhlala nje sibuke siyofika esithini mase sifika lapho lezi insizwa labahola abahleli khona sebesibuza ukuthi na ubulalelana umbutho na. Ingakho ngithi lensizwa yakwamabhida insizwa phakathi kweinsizwa. Sayinqala khona ipolitiki ongayibiza ngamagama ahlukahlukene. Ngiyazi abantu bacabanga ukuthi ipolitiki ulayini odwa nje awodwa. Khona abakhuluma ipolitiki kanyana nje. Incane nezingane nezalukazi ezixoxayo. Phelele lapho. Kube khona abayixoxayo impela bacabanga ukuthi bayazi yonke. Kanti lutho. Bese bakhona yokugcina ke step 3 scientific politics. Ekhuluma iqiniso yenza into okufanele ukuthi yenziwe engathuki umuntu. Ama politicians athanda ukuthuka abanye abantu acabanga ukuthi akhuluma politics hayi ukungahloniphi lokho. Uma siphikisana iphikisane ngepolitiki isho ukuthini lento isho ukuthini lento. Abanye bajabulela ukusukuma nje bese bethuka abantu kodwa abanye abantu ezinye izizwe zokwenza lokho kwenziwa yithina kuphela. Shothi ukuhlupheka sekwangena kwaze kwazingena emkantsheni sesuseyafa nje umuntu athule nje noma edla kudlalwa ngaye athule nje. Wakwezwa phlo Matevu waba umholi kuma trade unions ogcwele wa-organize okokuqala waqala ngo-organize abasebenzi ebatshena ngenhlupheko yabo wagcina sebahola. Umholi owaye elula kwakungenzima ukukhuluma naye. Mombona ungakakhulumi naye ungamesaba ngoba insizwe nesithunzi futhi yayishiya amadevu serious. Khona bangazi ukuthi ngenkathi ezabalaza wayekahlale ehhovisi alale khona elakhani chambers esebenzela abasebenzi. Ingakho kwabonakala ukuthi uyindoda engathunywa ihambi epheshe yomela abasebenzi base South Africa. Wahamba wakwenza lokho. Kodwa ningakhohlwa kwakuyikomanisi elibomvu elithekephu. Azikahle ukuthi ikusasa labantu lisekutheni kube khona ukulingana phakathi kwabantu. Kungabe khona abantu abasuthu ukudlula abanye bebelambile. Ngenkathi sekubunjwa uMkhonto Wesizwe babe no President Tambo ngaphandle. Ibona baba ngabaholi. Ukomisa uMabhida komisa uqala ukugcina kwabaningi abake bakhona emasosheni. Kube khona amasosha anikezwa umsebenzi ukukhuluma politiki afundise amasosha amanye ngoba isosha le-ANC kwakufanele ukuthi libe nolwazi lazi ukuthi silwelani sizolwa kanjani. Kufanele kube khona la kuthiwa okomisa bakhona la okomisa no commander abakhomanda yonke kodwa bayazi nabo ngisho ucommander
angayikhiphi command uma ukomisa athi mana command uyama nse umthetho ngoba kufanele ukuthi uma ukomisa uyazi ipolitiki ungabhedi ungathi makukhuluma izinto uthi hayi fake khuluma isingisi nje udlala ngesingisi saphendula into engeyona fake uthi fake usifundisani lapho ngoba ke thina sayifuna siyakubuka nje sikushiya njalo sahamba ngoba siyabona ukuthi emshoni salanga ngoba ungakhuluma politiki ungasisizi sibe sibhekene ney'nkinga wena ukhuluma politiki ebheke eceleni enziwa lo nakancane nje awudlali ngabantu umunye kwithuba lokuthi uhole fanele ubahole ngendlela ubahloniphe inkinga ekhona ukuthi kunabaholi abangabahloniphi abantu bayikhulumela nje noma yini uMabhida kwakuyinsizwe nesibindi ikomanisi wayaziwa wayehlala phezulu kwi-Communist Party kwikomiti layo okuthiwa i-Central Committee wagcina esekhethwa njengonobhala jikelele we-Communist Party esehlonishwa izwe lonke kanti kwa-ANC wayehlala ku-National Executive Committee forever kwi-MK kwi-MK structure esakwisona esaziholile ayikho into angayenzanga walehambiswe ngaphandle wayengomunye wayesebenza nobaba uThambo ekususeni ibhamu zokulwela impi la kuma-socialist countries ze-Afrika sidlule zongena la zizolwa insizwe ethulayo insizwe engakhulumeli phezulu ihlonishwa behloniphana nobaba uThambo kwahamba yasiba buthaka nangaleyo nkathi kwenziwa lokho uma nje kuthiwa kukhona lapho kushisa khona kwakuthunywa yena ngomunye unyaka sabanjwe eSwazini sinobaba uThabo Mbeki no-Albert Dlomo ngoba sasishosholoza lapha kwasho ukuthi manje sishosholozeka kanzima abanye benza amaphuthanyana sabanjwa saswepho ejele laphana elali inodongo lude sihlala khona nje ubona isibhakabhaka kuphela kwathunyelwa yena uMadiva yashinga noNkobi ukuthi bazosikhipha ejele wathi mase efikile eSwazini kwasekuthiwa kasale se-operator khona sale sehlala khona ubesebenza phakathi kwaseSwazini naseMozambique kwenzeka sokuzosayina inkomati yakhotha kwafuneka insizwa lezi amasosha siwadudule sithi nizosebenzisa ukutrain omadoda niyongena ekhaya izinto zimbi babanjwa abanye eSwazini kuhamba mina naye siyokhuluma namaswazi ukuthi ababakhulule amaswazi efuna ukumkhulumisa imfihlo uMadiva yashinga nami ngilindele kuyena ngoba umholi wami wathi uma sebabona ukuthi hayi amaswazi manje ayadelela ngabona egqunqa eshintshe ebusweni wathi ngeke nginitshene imfihlo zikaKhongolose aniyena uKhongolose seningibuza imfihlo zikaKhongolose sizokhuluma lapha ukuthi silungise lento ningangibuza nje ukuthi kwenzekani imfihlo zikaKhongolose leso angisawuphenduli ke manje lo mbuzo
etshena amaswazi ngambonga ngaphakathi enhlizweni ngathi amadeversion awuweke lo uzibaza kahle wena ke manje ngazi ukuthi ngeke ngisabuzwa umbuzo nami usengisizile ubaba Mabhida ubehlonishwa kwakhongolose ehlonishwa kwisaktu ehlonishwa amagomanisi kazwelonke ikakhulukazi ngenkathi esewunobhala jikelele aba nethuba lokuhlala naye eMozambique emzini owodwa uma eseMozambique esebenzele eMozambique ngimphekela ngitshena ngithi ungapheki baba ngoba wayekhuthele kwazi ukuyiphekela ngithi ngeke kupheke ngisekhona kodwa ngazala umuntu kulapho esasihleba khona izinto engeke ngizisho engiyoze ngiyengcwabeni imfihlo ngoba nganginikeze umsebenzi obuhlungu ukuthi ngibe inhloli yakakhongolose ngazi izinto ezingaziwa ngenkathi esewunobhala jikelele kwafika wathi mntana enkosi hey sengibone likhulu kodwa ke ngeke ngisho ngoba angifuni ukubalekisa abantu suku abanye bagijima ngenyawo baweli Atlantic kodwa wayengitshena ukuthi usetshena imfihlo ofanele ukuthi azazi nami uyangitshena ngoba kufanele ukuthi ngizazi mhlambe ngelinye ilanga masikukubi kofuneka siphenqane amabheshu ukuthi obani abadayisizwe balidayiselana kodwa ke asikhulumi ngalokho ngikhuluma ngomadeversion impilo yakhe ingasenhle kahle ngakhuluma nomongameli uThambo ukuthi ngicela ukuthi asebenzele eMaputo kakhulu ngoba lapha eMozambique kwakukhona odokotela bamaRussia ababekwazi ukulapha umuntu bamlaphisisa ngifuna kube yibona abambeka izandla uma bemhlola ukuthi kunjani sahlala naye eMozambique ahambe maya eZambia ngoba kukhona imhlangano khona ucomrade wentombazana wayesebenza eduze kwakhe ngaso sonke isikhathi ukuthi eze lapha ngangikhulume nomongameli waseMozambique uSamora Machel owayemazi ababese inkambini ngaphambili kokuba ngibe khona bamnikeza indlu esinikeza amahhala azohlala kuyona odokotela kuloko bezomhlola kuyona wathi ngelinye ilanga umongameli uThambo sandufika nje ezeMozambique ngoba wayeza njalo ngoba sasi-operatela ngakhona wathi untombazana hey akaphilile kahle baba wathi phuthuma usondele la mangifika ngathola ukuthi akaphilile lokwangempela sabiza odokotela ukuthi bamhlola ngaleyo nkathi ubaba uThambo ufike ngayizolo abakabonani njengabangani abakhulu ngaba namahloni ukuthi nangu baba egula sengathi indlela agula ngayo inamandla ngase ngithi kulabo dokotela
ngifuna ningitshene iqiniso ngoba upresident ufika izolo la une appointment no baba nithi kuhamba kanjani ayi bangangitshela ngabona bengibheka nje namehlathile ngabona ukuthi sengathi umqinile baba Mabhida bangibiza ngangena bathi hey kunzima yabona makusha amaRussia sukwazi ukuthi hayi sebekwenze konke bufana ngaba kwenzile bathula phambi kwami nodokotela bekhona kimi nokwakusengathi kubhubhizwa ngalelo la sondela uye ambona ngaleyo nkathi siqeda ukufonela uThambo ukuthi akeza kaphilile kahle kakhulu odokotela bangidedela ukuthi nami ngiyibonela ukuthi hayi sokonakele kwangena ubakuThambo kwangena ngenkathi kukhala le ntombazane wabona ukuthi hayi sekonakele wangena ngaphakathi endlini wahamba kancane eya kuyena wafika waguqa embedeni wabamba izandla wathula isikhathi eside kaze kahle ukuthi uyazi ukuthi ulahlekelwe isekelo uMabhida wayenjengesekela kamongameli noma engazange declare kwabe sithula insizwa yakithi savumelana ukuthi indlela azofihlwa ngayo uzofihlela ukuthi mase sikhululekile simlethe lapha ekhaya kukhona omongameli abaqhamuke endaweni ezihlukahlukene nabaholi bamakomanisi angempela ababeqhamuke endaweni ezihlukahlukene ingakho nje kwathi uma sekuthiwa siyakhululeka kwaba into yokuqala engazinekayo ukuthi kufanele ukuthi sigcwalise lesa sithembiso sokuthi siyomletha azofihlwa lapha ekhaya nangempela sakulungiselela lokho kodwa ngisho ukuthi emgcobeni wakhe ngangiqala ukubona uSamora Mashele ukuphuma enyembezi indoda enesibindi le kodwa zaphuma sambuyisa samletha la ngoba ngathi kuyobe angikwenzanga okufunwa abantu base South Africa okufunwa umndeni ukuthi leli iqhawe lizolala la ukwenzela ukuthi izizukulu nezizukulu zakhe nabantu base South Africa bakwazi ukuzombona lapha lele khona sasuka naye eMozambique seza naye ngendlela njalo saze sazombeka kuyajabulisa ukuthi umndeni awukhohlwanga ukuthi usehlanganisa iminyaka engakanani ethini centenary kuthiwa yini centenary 100 years ngabezwa kwabantu abayifundile ifundiso zami naso lesi siqokeloko sesifundiso ngiyanibonga ngoba kimina ubaba uMabhida kwakuubaba lo wangempela ingakho nje nangemvuko bengasekho
bengiyengimkhumbula umama njalo ngizombona ngoba bese sibhizi kakhulu. Ngifuna ukuthi nina abantu bala eMgungundlovu ninabaholi abayisimanga enibaziyo njengaye njengoba bugwala kwabathile. Jabula kakhulu ukuthi sila namhlanje uzokhumbula ukuthi uhlanganisa iminyaka eminingi kangaka nokuthi wayibeka induku ebandla. Babe ngabaholi abahloniphayo, abahlonipha imembership yombutho, abazihloniphayo nabo. Uma unombono babe ngawufeli phansi, babe uxoxa umbono wakho. Uma uphambukile ngokubuka kwezepolitiki bakusize, bakufaka endleleni. Wawungeke ukuthi ngiyakhalaza la, ngiyacomplaina unganakwa enkathi behola. Kwawungabaholi abasenakayo, abasikhulisayo, abasenza sibone politically ngehlo eli right. Kimina ngenkathi ngibamba iqhaza ekutheni silethe ubaba uMabhida la, kwakuwukuthi kufanele abasha nabadala bazofunda lukhulu ngoMabhida. Bonga kakhulu ukuthi umndeni usukumele lolu suku alikhumbula. Ngokomthetho bekufanele ukuthi asikubangi lokhu, ikakhulu thina esibo ANC iminyaka yonke esiyoba iANC kuze kuyovala, ngoba kulokhu esikushoyo ukuthi sizovotela Mkhonto Wesizwe. Sikwenza lokho ngoba iANC iphambukisiwe, ayisahambi ngendlela ebesihamba ngayo. Ngiyethemba ukuthi sonke siyazi ukuthi abantu basitshena ngaphambi kokuba kube khona ukhetho lo masipala, bathi uma ningamsusi uCyril Ramaphosa ngeke sinivotele ANC. Basho njalo, nangempela basivotelanga. Sathula nje, bathula baholi, kwathula wonke umuntu. Baphinda futhi bathi ningamkhethi njengoba niyenkomfeni kulwa December odlule, ngoba uma ningamkhetha ngeke sinikhethe. Basitshena bakwethu uma sinamadlebe, thina sinamadlebe sezwa. Senze njani thina? NgoDisemba lodlule sangasho ukuthi simkhetha njengoba sasimkhethe kuqala, saze samncoma sahlabelela ukuthi siyakurada Cyril Ramaphosa. Etshenwa yithi khuluma iqiniso. Leyo ngoma yahlatshelelwe eGoli. Ngemva kwalokho wavakashela eThekwini. Ngangazi ukuthi eThekwini siyaziwa isizulu. Bahlabelela eThekwini ke manje siyakurada hulu Ramaphosa. Kodwa abantu base South Africa bathe ngeke sinivotele. Angazi ukuthi konakalaphi. Khona lapho konakala khona. Kodwa mhlambe siyoxoxa. Ngixoxa nje into eyenzekile nje.
angiqambi lutho kusho ukuthi njengoba abantu bebengasivoteli bethi ngeke bazivotele thina sathi sifuna impela abangazivoteli siyakuthanda bibuka kaSuthu yaratha ahola Nkosi yami kulungile njengoba lensizwa iqeda iminyaka eminingi kangaka yaba khona yazabalaza kulapho engike ngabona khona ukuthi uma singayilungisi lento kaKhongolose I'm sure siyaqhamuka ezulwini abaholi basikhombe sihogweni Nambani niosha ngoba nivumela iANC ayikho into ubungusu ngayenza ngoba amandla ileadership yeANC bisina waxakokuya ingapheli conference ukuthi we are postpone first time khona abantu abangaziyo ngangifuna ukukhuluma lapha enkonfeni imisela impela ngathi angizuhamba njengo former president ngihamba ngebranch yami neprovince yami ngakwenza lokho ngaphakamisa isandla ngaphakamisa usihlala uthe uma uphakamisa isandla ungahambi usuye embhobheni hlala phansi kuzokukhomba aphakamisa ngaze ngincedwa ama-comrade eduze kwami aphuma ku-region yami lokwaphakanyiswa nonqwembe lutho base kuthiwa sekuyiwa kuma-commissions ayingathukuthela ngasukuma ngaya kusihlalo mfithe ehleli nomongameli ngathi awusondele la sihlalo uthe wena singathi uma siphakamise bese siyahamba siye embhojeni sihlale endaweni sibe nediscipline ngiyibambile-ke mina idiscipline ngaphakamisa yini ungangikhombanga na akubonakala pha engihlala khona kufundini akubonakali kahle bengikakuboni nankumhlobo ngithi-ke ngizokwenza njani manje because nginezinto engifuna ukuzisho la enkonfeni since kwangena upresident ngizoyikhuluma phi manje wathi ngcono uyikhuluma phaya kuma-commissions ngithi no ama-commissions ngiyawazi maningi amakonfe ngihambile kaKhongolose laba ababhalayo ngeyikhathi eyiningi bayatshena ukuthi bhala lokhu susa lokhu ngizothemba kanjani ukuthi lezi zinto engifuna ukuzozixoxela ukuthi zizoxoxwa wathi no hamba baxela uba ndisho njalo ndiyimi engiphethe angempela ngafika ngakhuluma ngathi hey kuphi nginikezwe igunya unobhala ukuthi ngizokhuluma akhuluma into ezimbalo kwakhona okunye yabona kufundile lapha ekhaya sihlala into enye ngayisho social banokhumbula social transformation ngahlasela leyo ngathi why up to this day there is no transformation kumuntu omnyama eSouth Africa iyozibe khona nini ngakhuluma isikhathi eside ngakhuluma ngoba kunaleya document eniyithanda kakhulu okuthiwa iMorogoro ihlala bekhona ngayikhuluma ngathi ayikho lento ngifuna siyixoxe la ngase ngikhuluma upresident ngakhuluma kanje ngasuka ebuqaleni thukhethwe kanjani kwenzekeni kwenzekani ngaleso sizathu ukuthi ngakhuluma kanjalo yingakho ngiyasolela lapho ngiyaqagela ingakho kwathiwa hey ayingaxoxwa la lento I postpone
because ngangiready kwizisho lezinto, and uma sengichaza isizathu zokuthi why ngithathe lesinqumo ngizoyichaza lezo zinto akuzona isikhathi sazo manje ukuthi why ngibonile ukuthi le ANC akuseyona le ngiyaziyo, akuyona le ngayijoyina, kodwa kukhona into egqokiswe umbala ka-ANC. Sekufanele ukuthi ngibhunkule manje ngithathe i-ANC ngiyisave lapho ikhona, and akusoze ngiyisave ngokuthi ngihambe ngiyovula iphathi enye. No, la kwakhongolose la, if you imagine injengomzi wakhiwe okunezindlu eziningi ngaphakathi, ngathi sophuma kule ndlu engentsha ngoba lo onikezwe amandla ukuthi akaphathe lo muzi uyasixosha sizongena noma elawini noma exhibeni sihlome khona simkhiphe sivuze i-ANC. Ayidla bazositshena ukuthi abayazi, abazimiselanga ukuyifunda noma benza ngamabomu asazi. Lokho-ke sikwenzile. Ngeke ngiphume ngiyokwakha enye baqhubela phambili iprogram yezitha, ngoba izitha zifuna ukuthi singahlangani thina abantu abamnyama sibe baningi ngoba siyowina njalo. Basinika imali-ke masixabana nje bebona ukuthi uyaxabana bakunika imali form iphathi yakho, nawe form iphathi yakho. Ingakho amaphathi engaka nje uyabona kuyaqala ukuthi abe maningi kangaka kulokhu njengoba siya okhethweni. Uma ungababuza ukuthi yini indaba nihluke ngayo, ngeke bakutshela. Ngifuna siyazi lona lento esiyenzayo manje yoMkhonto akuyona into yokuhleka, akuyona into okuzwa kuthiwa yi-fake. I-serious. Siphendula lelizwe ukuthi umuntu omnyama akhululeke ngale ndlela okwasho ngayo baba mkhulu abakha i-ANC. Asidlali. Kunama-comrade akangibiza sekusele 2 weeks ukuthi siye enkonfeni kwenye branch ukuthi angizowasiza ngoba kade bekhala bethi banofakazi obugcwele ukuthi kunabantu abahlala emotweni bathathe odompasi babantu bese beyobabala lapho bababale bese befona phezulu, hayi seyihlalile le lokhuzana le branch ibingahlalanga. Bangibonisa nezikhalo zabo yonke into, ngayithumela ngathola impendulo eshesha ukuthi hayi sitholile, bayithulela nje. Ngiyafisa ukuthi uma sizo bungaza uMadev asibe serious. Kunento yodwa nje ngifuna ukuyisho, indlela abantu abasebe corruptwe ngayo embuthweni iyesabeka, imali sokuyona nto. Ake siyeke leyo nto, siqonde sithi ngqo. Angazi ukuthi mangaka ama-report efika kuthiwa uma kuthiwa kuyokhethweni lalaba abahamba umasipala kuthiwa namakhansela. Angazi ukuthi mangaka ama-comrade asefile ebulalana ebanga ikhulu. Yini leyo kuyona i-ANC leyo? Ithini leadership ngalokho? Angaze ngizwe nje kuthiwa khona into yenziwe. Kuyahanjelwa nje ngathi kuyafana nje. Umehluka wukho. Thina and bazongizwa kahle laba ngoba ngiyabakhomanda. Bonke lama-social lawa ngiyakhomanda. Ama-social nama-social. Kufuneke kubuye i-discipline yethu. I-discipline sihlonishwe abantu. Sihloniphe amakholwa. Sihloniphe izwe. Singaziboni ukuthi sibakhulu thina.
ngibona umuntu esehlele etafuleni engasakwazi ukuphenduka ngoba mkhulu umuntu uyafika la Nkosi yami ngiyahlupheka uphuma. Former President ubethula lenkulumo eMgungundlovu ePietermaritzburg kuseyiwo lo mshikashika woMkhonto Wesizwe.